wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyenemukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mom Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli bezincwadi abaphambili iminyaka engaphezu kwe-100. Namhlanje-ke siqala indatshana entsha kule ncwadi le ethi uGatsheni ufunda isifundo. uGatsheni ufunda isifundo. uGatsheni isibongo somuntu, isithakazelo sakaNdlovu. Abantu bakaNdlovu basebenzisa uGatsheni njengesithakazelo sakhona. Ake sizwe-ke ukuthi uBaba uGatsheni isiphi isifundo asifundayo. Yini lento oyenzile? Kukhala umama Gatsheni. Ngabe yisona lesi sipho sami esimangalisayo, esiyimfihlo yosuku lwami lokuzalwa? Wakhomba lokho okwakuza emva kukaMnumzane Gatsheni. Ucabanga ukuthi ubani ozokwelusa leyo nto? Izozelusa yona, kusho uGatsheni emoyizela. Ezinyangeni eziyisithupha ezedlule, uGatsheni wayeqede ukwakhela umndeni wakhe indlu kanokusho elokishini elibizwa ngokuthi iNtokozweni, bude buduze nedolobha. iNtokozweni yayiphakathi komgwaqo omkhulu nomfudlana omncane. Isiza esasikhethwe uGatsheni sasiseduze kakhulu nomgwaqo omkhulu. Wasithanda ngoba kwakulula kuye ukuphuma emnyango wendlu yakhe bese ema eceleni komgwaqo elinda itekisi elizomyisa emsebenzini edolobheni. Kwake kwaba khona ucingo olwaluvimbe umgwaqo, kodwa lwaluvimbela abahlali, ngakho bagcina ngokulususa. Izindlu zazincikene kakhulu futhi kwakungekho luthango phakathi kwazo. Kwakukuhle lokhu ngoba uma umgqekezi ezama ukugqekeza umuzi wakho, okwakumele ukwenze nje ukumemeza kakhulu ukuze omakhelwane bezwe bese beza ngamajubane bezokusiza. Umakhelwane kaGatsheni ngakwesokudla kwakunguMnumzane Mthethwa. uGatsheni wayemthanda uMnumzane Mthethwa. Wayeyindoda ehlakaniphile. Uma eceliwe wayenikana iziyalo ezinhle. Izakhamizi eziningi zaseNtokozweni zaziza kuye nezinkinga zazo, kanti wayezisiza kakhulu azixazululise zona kahle. Umakhelwane owayengakwesokunxele kwakunguNkosikazi Cele. uNkosikazi Cele wayechitha eside isikhathi enakekela ingadi yakhe yemifino. Ingadi yakhe yayincane kodwa
wayekwazi ukutshala ukudla okwakwenele umndeni wakhe. Okwakusala lapho wayedayisela izakhamizi. Yayimsiza kakhulu imali ayeyithola ngokudayisa imifino. Nokho ngeshwa elikhulu, njengoba inja yakhe eyayijaha amagundane yayigaywe yimoto emgaqweni, amagundane ayeququda amaklabishi akhe nokherothi. Kuyacaca ukuthi amagundane ayengasithandi isipinashi ngoba sasikhephuzela ngalowo nyaka. Kwathi kungaphela ukwakhiwa kwendlu yabo, unkosikazi Gajeni wathi kumyeni wakhe, "Njengoba sesiqedile ukwakha, sesingathenga impahla yendlu entsha embalwa. Ngidinga amabhodi namapani amasha. Ngiyadabuka ukuthi okwamanje ngeke kwenzeke lokho, nkosikazi yami ethandekayo," kuphendula uGatsheni. "Ngibeka imali yokukuthengela isipho esiyimfihlo esimangalisayo." Nebala emva kwezinyanga eziyisithupha wasiletha isipho. Kwakuyinkomazi yamanguni emhlophe enamabala amahle ansundu. uGatsheni wayecabanga ukuthi yayiyinhle, ngakho wayengaqondi ukuthi umkakhe wayethukutheliswe yini kangaka. Ngalelo langa kusihlwa, uGatsheni wabona uMthethwa emi emphemeni wakwakhe. "Angibaqondi abantu besifazane," kukhononda uGatsheni. "Yini inkinga?" "Umkami uyinkinga," kusho uGatsheni. "Ha!" kusho uMthethwa ekhomba inkomazi eyayikhungiwe endaweni encane ngemuva kwegceke. "Bengicabanga ukuthi yilokhuya okuyinkinga." "Yini engenza inkomazi enhle kangaka ibe yinkinga?" kusho uGatsheni. "Leya nkomazi izongenzela indathane yemali. Izoba namankonyane amaningi, ngibe yindoda eyisigwili nebalulekile emphakathini." "Gatsheni mngani wami," kusho uMthethwa, "angiboni nomuntu owodwa wotshani egcekeni lakho. Akuyona inkinga leyo?" "Ayikho inkinga, mhlobo wami," kusho uGatsheni. "Ayikho inkinga. Buka bonke lobu tshani obumile enqenqemeni lomgwaqo. Inkomazi yami enhle izoba nokudla okuningi futhi izokhuluphala manje." Ngalobo busuku uGatsheni owayejabule kakhulu wangena embhedeni walala eduze kukankosikazi Gajeni owayengajabule neze neze. Waphupha ngomcebo owawungeniswa inkomazi yakhe eminyakeni ezayo. Ekuseni kakhulu ngakusasa umphakathi wavuswa ukukhala nokutswininisa. Wonke umuntu waphuma ekhasha embhedeni, ezimisele ngokufaka isandla ekujaheni nasekubambeni isigebengu. Kodwa umsindo wokukhala kwakungokankosikazi Cele. Wayejaha inkomazi eyibhonya ngenduku yomshanelo eklewula sengathi uyahlanya. Iphela lapho indaba yethu yanamhlanje. Sizoqhubeka ngayo le ndaba le ayikapheli, sizoqhubeka ngayo ngesikhathi esilandelayo. Sizwe ukuthi unkosikazi Cele njengoba eseyibone le nkomo le eyishaya ngenduku yomshanelo, ngabe kwenzakalani emva kwalokho. Umphakathi wonke owusuphumile ngaphandle befuna ukubona ukuthi lo msindo okhalayo owani, njengoba kukhala umsindo omtswininisa. Bafuna ukubona ukuthi kwenzakalani. Sizozwa ngokuzayo ukuthi ngabe
kwenzakalani? Wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam, bam badam, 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 badam. Wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam, bam badam, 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 badam. Wozani, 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 wozani.